Siyakhuleka ke kakhulu emakhosini emagumbini amanye omhlaba. Abangenhla abangaphezulu kuzo zonke indawo. Lona ishoba lezitha leli umkhulu uHlophe inyanga yaseThekwini yakaHlophe Sibongo. Again ngishilo ngithembisile izolo ngikhipha ivideo ngathi hayi cha ngiyabuya sengibuyile. Sihlezi sizwa ngedlozi eliphucayo okuhle onikezwe lona ithongo lakho. Sayiconfuse lento sathi idlozi la kababa ngobe la kagogo liyakuphi la kababa lithathe. But what if uyingane ekomalume enxuselwa idlozi la komalume kuphela? What if uyingane yasemshadweni ezalwe ngendlela ekuyiyona yona? Because akwazi na ukuthi kuthiwa uzalwe ngendlela ekuyiyona wathelwa ngenyongo wazalelwa emshadweni makho washada kahle waceca wenza yonke into wathelwa ngenyongo wathola isidwaba wathola ihawu. Zonke lezi zinto ezenziwayo ngokwantu. Othola ukuthi ke manje the confusion is mkhulu nakho ngiyathwasa but ngiyabona ukuthi lokho kuthwasa kwami akusiko ukuthwasa kwangempela. Mkhulu sengizame yonke into idlozi lokho ekuthwala ngaphandle ngilibuyisila libuyi. Mkhulu ngiyawuthola mina umsebenzi kuphela inhlukwana umsebenzi usigone. Yini kahle engihluphayo? And then ke sengifike la ngithi khona mina kukhona idlozi ekuthiwa umdliwa. Leli dlozi ekuthiwa umdliwa idlozi lakho elisenyameni kodwa idlozi elithi mawunikezwe izinto lithathe kuwena. Kube namaphutha amaningi eswenzile abantu abafa ngengozi bangcotshwa ngaphandle kwegceke bangangeniswa ekhaya ngade umuntu ofe ngesikhali kuthiwa ngisho ibhokisi alingene ekhaya. Lelo dlozi ngekhathi niliduba nelilahla lelo dlozi liphenduka libomdliwe ekhaya. Umuntu owathatha ugogo noma uanti noma umalume noma umkhulu owayethakatha enzelwe umsebenzi ngoba uyiphathi yesibongo sala ekhaya kuthi uyabuyiswa engasekho kodwa engagezwanga ukhondolo oqala lokuhlukanisa ukulokuthi ahlukane nesikhwama sobumnyama noma ahlukane nezinto zakhe zobumnyama. Lelo dlozi ke liphenduka libomdliwa. Idlozi selithwetshulwe kakhulu kade ligoloza lithwetshulwe libuye lithwetshulwe libuye lelo umdliwa. Lawo madlozi under phansi kwamadlozi ebizwa ngemidliwa because amadlozi afika ekhaya azodla kuphela. Ilamadlozi esithi mashisa impepho ethe ngaphandle abuye kuthiwa adlile ayisiyahamba. Uthi mawenza umsebenzi ungabonakali ungabi nento etshengisayo ukuthi kade uphakela abantu abadala wabanikeza isithebe. Ileli dlozi othi mawade uqala nje ukulithola uthola umsebenzi njalo uthi la uzobonga khona umsebenzi ekhaya uyafika ngomsombuluko imanager ikufuni umsebenzi nabakuthandi your business is going bad ngoba usuke wenzela umuntu umsebenzi ongafanele ngabe umenzelile. Lenziwani ke leli dlozi? Number 1, leli dlozi aligezwa liyalahlwa. Sihlukanisa ubuhlobo nalo. Mase siqala that's a first step uzolahla. Mase kuba khona impando ozozidla ezenza ukuthi manje leli likhona kwene kuyilolo elinamandla linikezwe ukugezeka. Ngoba usuhambe wathintwa wafakwa imithi wagcatshwa waphalaziswa wagqunyiswa wageziswa wathelwa ngezinyongo kwagcina ngenzekanga. So ke manje siqale ke manje sesiyaligeza leli dlozi ngoba leli dlozi selikuhlukumezile. Siligezela emfuleni ebusuku. Leli dlozi masiligeza siligeza emfuleni ebusuku silahle mase ke siqeda lapho ke
ube khona imithi ozoyidla. Yisiphi istep esilandelayo? Step esilandelayo ukuthi idlozi liphakanyiswe. Ukuthi insebenzo zingakulazi imbili. Eyoqala ukuthi silihlukanise leli dlozi. Mase ke sesilitholile leli silifunayo ngoba khona impande esiyokwenzela yona emveni kwalokho othi masuqala selivela leli dlozi lakho kuyilona lona. Seliqala ithi hayi kahle kahle inhlanhla yakhe kumina. Mase ke sihlwane somhlolo siyakuphakamisa ke. Uyabona mangabe kuthiwa kukhona abantu abaphaka bathinta idlozi eli right idlozi labo la seliyabenzela yilabo abaphakamisa idlozi. Mase siyaliphakamisa ke leli dlozi lakho. Step sesibili lezo. But noma ungafuni ukuliphakamisa nje ufuna nje ukuthi ube nedlozi eliclean kenziwa oqale ugeza umdliwa qala ngoba kade nanilahla izilwane kodwa uthola ukuthi awunaso isilwane emzimbeni. Usilahle kuphinde kuthiwa kade wena kakuthiwa unezingane eziphuphumile kodwa njalo lezi ingane uyazenzela azikusizi ngalutho. Thintana ke nami ku 067 062 6037 067 062 6037. WhatsApp ngikhona, ufuna ukwenza iconsultation ngikhona. Sikhulume ngoba ngizophuma umkhankaso wokuzogeza lezi idalo and imali yakhona incane ngalolu hlobo lesimanga. Ngifuna ukukutshengisa ukuthi awudingi ukukhipha indodla zeimali. Udinga nje ukwenza into encane. Ngoba into esawuyenza sizokwenzela idlozi lomdliwa mase sikuvusela ithambo lakini elisemathongweni. Idlozi lakho livuke lizokutshela ukuthi nansi inkinga la ikhona. Imali encane nje. Ufuna imali eningi manje. Ngifuna ukulekelela abantu bakhululeke. So kasikhulumeni ke. WhatsApp ngifonele ngizokhuluma nawe. Ibuyile ke ingwema balabala. Ibuyile ishoba lezitha amadoda. Buyile isikhondla khondla sase KZN. Abantu base Goli ngiyazi kade nangigcina. Abantu base Eastern Cape ngiyazi kade nangigcina. Western Cape Mpumalanga ngikhona. Ngibuyile ngikhulile kakhulu edlozini. Imithi ngihambile ngayo eLanda eminye nje yasala ngisahamba ngisayoyilanda ekupheleni kwalo June eSwazini. Ngizosebenza. Ngifuna ukuthi makuphela unyaka mangiphinde fanele ngo every year ngiyeSwazini makuphela unyaka next year June kube nabantu abathi sengithenga imoto sengithenga imizi ngiyasebenza ngithola iposition ngithola ipromotion impilo yami yasizakala la ngizokwenzela ngifuna ubuye uzobonga malishawa ke idlozi lomdliwa kuyenzeka sihlobo sami nibe nenkinga yokugoloza. Abantu ke ngizobahlanganisa in groups. Ngifuna ukwenza 5 at a time. Ngifuna ukwenza less than 5. Uma une partner yakho awukwazi ukugeza umdliwa kodwa wena unkosikazi wakho nomkhonyana wakho ungamgezi. Awukwazi ukuthi ugeza umdliwa. Abantwana bakho basale basafarisha kodwa unomdliwa usukile kuwe ngoba mawusuka ukhona la uyakhona. So I advise ukuthi lento niyenze as a family. Kune prize ye family kune prize ama individuals. Mangithi family ngisuka 3 people kuyaphezulu. Mani babili angakabe ifamily abantu ababili lapho. Siyathokoza kakhulu. uNkulunkulu anibusise. Indlondlo zonke zehlele kunina. Ngiyathemba ukuthi lolu hlelo olusha abantu abadala abanginikeze lona lizongisiza ukuthi ngikwazi ukusiza abantu abaningi. Siyathokoza.